Ngikhumbuza ebusheni bami. Seliphinde laduma lamthatha futhi omunye wethu. Limcoboshisa kabi limudla limfele. Limhlukanisa namaphupho akhe uselele engesena kwafeza. Eyisibane endlini umoya wokufa waphephetha amawala waphetha ngokucisha. Sacinga amafutha kwafumaniseka ukuba belingene ngakho ke lesi sibane sophinde nje sikhaya. Kanti ukufa kuqondeni ngalabantwana kwase bakhuthuza amawala kangaka. Kubadla sabaphanga kuyabasheshisa kanti kujahwephi kangaka. Ngoba ngithi kufa udla wedwa pho waphanga kangaka. Seliphinde laduma lamthatha futhi omunye wethu. Okuthusayo ngokuhamba kwakhe ukuvalelisa kwakhe. Bekufihliwe nathi sikuhluze kabi sesingena kumncoma ngobuciko bakhe bokwazi ukubeka umqondo oqashile ngencazelo esobala. Incazelo yokufa isobala sonke siyawukufa. Kepha uma kufika kuba ngathi besifihleliwe cha kujwayeleki. Ukuhamba kwakhe kushiya imibuzo eminingi nje emcabangweni. Njengoba eselele nje kazi kwenziwa njani ngalamaphupho akhe angafezekanga. Kwenziwa njani uma isiphetho sesondelene kangaka nesiqalo? Besithi usaqala wazizela umntwana uqeda nje ukukhasa kanti useyahamba. Lapho ke phela uhambile, ushiyile, uvalelisile yena kuthi nje thina besinganakile. Uke wabhala ngelinye ilanga ethi Mvuzo bengibheka nje. Bengikubuza impilo ngiyaxolisa uma matasa kangaka kulonyaka. Ekhaya ngomsebenzi wesikole nasesikhungweni ngathi limxina nawala. Kanti lemfundo inhle ngani kithi uma ingakwazi kusifundisa ukwamkela ukushwela besibathandayo. Lezi zibalo engizifundisayo zinhle ngani kimi uma ngihluleka ukubala izinsuku zokubala nomhlobo wami engimthandayo. Lezi zinkondlo engizihluzayo zinhle ngani kimi futhi mina Mvuzo Sibiya uma ngihluleka ukuhluza isivaleliso somhlobo wami engimthandayo. Lezi ngubo enginokusho ukuba ezikanokusho inanazo limsiziphi mina uma ngakwazanga ukumboza umhlobo wami samfihla lapho ukufa kumcinga. Lezi zinyembezi ngisiphalile zona zimsizile. Uthe nje ukuphuma kwazo sangigeza nenkungu ebingisithini sengiyabona. Konke lokho esimatasa ngakho akusho lutho uma ukufa sekufika. Ngakho bekungakuhle kuba sibe matasa kakhulu ngokuchitha isikhathi nalabo esibathandayo ngaphandle kokuchitha isikhathi ngoba ngeke wazi isikhathi ngakho kuhle uba sikhumbuzane ngaso sonke isikhathi kuba thina siyathandana. Sekuyikho ukusiduduza kuba lapho khona uyawazi amagama ami athi ngiyakuthanda mhlobo wami. Kodwa ngasho ngani eminyakeni 10 ngasho kanye ukuthi ngiyakuthanda. Kodwa ngoba lezi nkolo zami nazo bezithanda ngethemba lapho khona uyakuthanda mhlobo wami. Phinde duma Yesu rest in peace.